Imini Sabatha ayibenhle babangcwele. Sizokuhlabelelo 115 inkosi lesokuphangela. Ngivukile ngezwi lakho mina ngivukile ngivumele abafile ngivumele abafile ngivumele abafile abafile ngezilakho bayosinda abafile ngezilakho bayosinda ngivumele ngivumele ngenhlanhla ngivumele abangayi ngivumele
Angivume Osinga Abangari Amen. Isihloko sale nkonzo sithi inkinga yokukholwa okuphikisana nokwazi. Inkinga yokukholwa okuphikisana nokwazi. Kunemfundiso kwamanye amabandla ethi uma umuntu esefile usuke esefana nje nogogo, kungasekho ukuzwayo. Ngakho ke akufanele sibe sahlanganisa nomuntu ofile, ngoba uyinto engekho esikumonayo ngamadimoni azenza lo muntu ofile. Uma bechaza lemfundiso nkolo yabo
bayabe becaphune incwadi yomshumayeli 9 verse 5 to 6 lapho umshumayeli ethi abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa kodwa abafileyo abazi lutho futhi abasenamvuzo abasanakhuzulwa kubo uthando nenzondo nomona sekuphelile abasenasabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi komthunzi welanga. Amen. Enkonzweni edlule ngeke ngachaza ukuthi abanye abantu bayaye babe nemfundiso ethi ukukholwa yibo ikhona okuyiqiniso kodwa okwaziwa ngomnye umuntu akukho wazi into engekho. Ngakhula ngelusa ukuthi uma siya ediphini ebusuku sihlangane nezipoki. Isipoki kuyaye kube ngumlilo olikhoba elikhulu elihambayo. Ukuhamba kwayo kufana nomoya ngoba unamagxashu mhlawumbe angaba ko-30 meters kuye ngisho ku-100 meters futhi uhamba nalapho kungekho khona indlela. Uma usuhlangana nawo ku-100 meters uyacima bese uzodlula kuwo sekwisithunzi somuntu omude ongakwazi ukubona ukuthi ugcwele. Sasiya isihlangane nale mimoya ebusuku ebizwa kuthiwa ziyipoki. Kodwa kuthe sengifunda sengihlala nabafana abaselamontville nako-Claremont baphika impela ukuthi ikhona into yesipoki. Umuntu ekuphikise ngento wena oyaziyo yena ongayazi kodwa ofundiswe ukuthi athi ayikho bese okufundisiwe kuba yikho okuyikho kuchithe lokho wena okwaziyo. Iqiniso ukuthi laba bafana babekhulele elokishini bengazi lutho ngesipoki. Manje ke ngoba bengasazi isipoki sebethi asikho wena osaziyo wazi into engekho. Le ncwadi abayicaphunayo inezinto eziningi abangakaze bazicubungule ekufundeni kwabo. Oqala le ncwadi iseTestamenteni elidala. uMose abantwana abakwa-Israyeli akaze bafundise ngokuthi kwenzekani kumuntu uma esefile. Ngakho-ke lokho okwakukhulunywa ngumshumayeli kwakusahambisana nezimfundiso zikaNkulunkulu owayezishiye uMose. Okwesibili, uma ufunda isingeniso sale ncwadi sithi umshumayeli wathula imicabango yakhe ngempilo, ngenhlakanipho nangomshikashika wesintu ukuba siqonde ukuthi impilo isho ukuthini. Isho kahle isiqalo sale ncwadi sithi imicabango, sikhuluma ngemicabango yakhe. Ngakho-ke okukhulunywa kule ncwadi akuhlangene nokukholwa kodwa le ncwadi inolimi lwefilosofi. Kuliqiniso ukuthi uma umuntu esefile, uma ngumuntu sikhuluma ngesidumbu, leso sidumbu vele asazi isidumbu esiwe phansi asazi. Ngisho ungasishaya wenzeni usinqume ikhanda asazi asinasidumbu. Kodwa ekukholweni asikhulumi ngesidumbu somuntu kodwa sikhuluma ngomoya noma ngomphefumulo womuntu ngoba wona awufi. So le ncwadi ayikhulumi ngomphefumulo, ikhuluma ngesidumbu.
lokho sikufundiswe nguJesu kuMathewu 17 verse 1 to 3 kuthi uJesu wabonakala enoMose noEliya. Laba ababili kwakudala bafa, kodwa ngokomoya babonakala benoJesu. Ngakho ke akusiyo nje imfundiso yodwa, kodwa kunobufakazi eBhayibhelini ukuthi noma umuntu kudala wafa ngomzimba wakhe, kodwa umoya wakhe awufi. kuPetro oqala isahluko 3 verse 18 to 20 umpostoli uPetro uthi uKristu wahlupheka kwabakazi ngenxa yezono, olungileyo ehluphekela abangalungile, ukuze aniyise kuNkulunkulu. Wabulawa emzimbeni, kodwa waphiliswa umoya. Amen. Lapha uPetro wehlukanisa ukufa kwesidumbu nokuphila ngokomoya. Uthi ngomoya uJesu wahamba wayoshumayeza imiphefumulo yabafa ngokungalaleli umyalezo kaNkulunkulu ngenceku yakhe uNoah. Lapha uPetro ukhuluma ngabantu abafa ngamanzi ngesikhathi sikaZamcolo, okuyisikhathi eside kakhulu. Uthi-ke uPetro wathi uma uJesu esefile ngenyama, ngomoya wabe eseya emimoyeni eyafa ngesikhathi sikaNoah ukuyoyishumayeza ukuba ikholwe. Oqala ngokwelemfundiso omqolo ethi uma sifa ngokwenyama siba ngabalele, kungaba nombuzo othi umshumayeza kanjani umuntu ofile? Lokho kusho ukuthi izidumbu ezazibulalwe ngamanzi, kodwa imiphefumulo yazo yayingafile. Yikho uJesu wahamba ngokomoya eyoshumayeza, ngoba zazingafile. NgoJohane 5 verse 25 kuthi ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza, sesifikile namanje, lapho abafileyo bayakulizwa izwi leNdodana kaNkulunkulu, abalizwayo bayophila. uYeshua uthi abafile bayolizwa izwi kaNkulunkulu. Uyaqhubeka uthi namanje sebeyalizwa. Lokho kusho ukuthi noma sebafa ngokwenyama, kodwa ngokomoya sebavuka, yikho beshunyayeza. Umuntu ofile ngalendlela echazwa ngumshumayeli awukwazi ukumshumayeza, ngoba isidumbu sofile asizwa lutho. Umshumayeli ke ukhuluma ngesidumbu, hayi ngomphefumulo womuntu. NgoJohane 5 verse 24 uJesu uthi ngiqinisile ngithi kini olizwayo izwi lami akholwe ngomthumileyo unokuphila okuphakade, akayi ekwehlulelweni, kepha udlulisiwe kufeni, wangena ekuphileni. Uthi-ke uJesu uma umuntu ekholiwe akehlulelwe, kodwa kuthi kufa umzimba wakhe, umphefumulo wakhe uvele uqonde ezulwini, njengoba sasifundiswa endlini. Ingilosi ichaza lokho okukhulunywa. Lapho uJesu akakhulumi lutho ngokuthi ekufeni
umuntu uba ngolele kuze kufike isikhathi sokuvuswa. Uthi umuntu okholiwe ekufeni kwakhe uqonda ezulwini. Kusho Jesu. Noma ngabe kwakukhulunywa amakholwa ayifundiswa ngumpostoli, kodwa iyaphikisana nemfundiso kaJesu. Noma ngabe le nkulumo yakhulunywa umpostoli iyaphikisana nokusho Jesu. Sihlala nengilosi, kodwa angikaze ngiyizwe isifundisa leyo nto, ngoba practically ayikho. Kodwa lesi simo akhuluma ngaso uJesu nengilosi isifundise kabanzi ngaso. Uma ukholwe ngempela sithi ufile ngoba umphefumulo wakho usuwehlukene nenyama yakho. Isizathu sokuthi sithi ufile because umphefumulo wakho awusekho enyameni yakho. Kodwa ngesikhathi umphefumulo wakho wehlukana nenyama, kuvele kufike abasezulwini bakuthathe baye nawe ezulwini. Ungabibikho ukwehluleka. Lokho mina ngakubona kumama wami ngoba wahamba emhlabeni mhla ka-1 July 1981. Ekuseni wavuka wasitshela ukuthi kade kufika amakhosikazi ka-14 ethi amlandile, athi akageze ngoba bazobuya emini bazomlanda. Wageza, emva kwalokho waya endlini yakhe wayolindela lamakhosikazi ka-14. Ngathi ngiyangena emini, samthole sethu, samthatha samusa emakhazeni. Kodwa kwathi ngabo lobo busuku silindile, kwaba sengathi ngifikelwa ukuthonga. Ngambona evela ngefastela, ngaphuma ngaya kuye. Wabe sethi ufuna ukungitshengisa ukuthi ubaba mkhulu umbekile. Wahamba nami waye wafika evela bahleke, okungumuzi wakhe ubaba mkhulu. Kodwa osekuyivela bahlekela sezulwini, ngoba elasemhlabeni lalingasekho. Ngawubona lo muzi omuhle isimanga. Umama wabe esethi ubaba mkhulu ungibeke lapha evela bahleke. Nawe uma usiphathe kahle uyokulanda ubaba mkhulu, sizohlala lapha nawe. Isimangaliso lesi. Njengoba ngihleli nje ngiyazi ukuthi uma ngiphethe kahle, uma ngihamba emhlabeni ngiyohlala evela bahleke. Ngakutshela umama lokho esesemakhazeni. Kwathi osukwini lwesithathu kwafika uMadludla owayengumngani omkhulu kamama, kodwa esekude naye. Wathi uma efika wathi u-anti ufikile wangitshela ukuthi akasekho emhlabeni. Ucela ukuba ngizosho ukuthi isidumbu sakhe ufuna siphaphe ngabantwana bakhe kuphela, ngoba ufuna ukubabusisa. Nempela umama esiyongcwatshwa isidumbu sakhe sasiphethwe yithi sobathathu kuphela. Ubani-ke osezothi owafika kini wangisa ezulwini kwakulikhulu. Ubani ozothandana. Umama wasitshela yonke into esengasekho emhlabeni, kodwa engakangcwatshwa. Ukuthi hayi njengoba ngihambile nje ngisevela bahleke lasezulwini. Kufika ubaba mkhulu wangisadla. uMathewu 27 verse 52 to 53 kuthi amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele
ababelele yavuka, baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe, bangena emzini oyingcwele, babonakala babaningi. Amen. Ekufeni kaJesu lithi iBhayibheli ekuvukeni kwakhe nabangcwele bavuka bahamba bayezulwini. Manje ibaphi-ke laba esesibabiza esibabheka ukuthi bebuye bevuke? Ngoba kusho lona iBhayibheli ukuthi bavuka. Le ncwadi ithi ekuvukeni kukaJesu ekufeni nabangcwele bavuka babonakale sebeya ezulwini. Manje ibaphi futhi laba esilindele ukuba babuye bavuke? That's a question. Ngiyafisa futhi ukukhuluma ngenye indaba engizwe ikhulunywa ngenye intombazana ku-TikTok. Ngeke ngilalele lezi indaba ezikhulunywa ku-TikTok ngoba they are practical. Angizokuliveza igama layo. Le ntombazana eyafelwa yisoka layo ngokuzibulala ithi eseshonile lo mfana wayelokhu engilandela, ngimbona engumuntu olokhu edlula emnyango. Ngithi ngisahleli ngizwe umuntu engibiza, ngithi ngiyabheka ngithole ukuthi akho muntu. Ingihluphile lento. Ngaxoxela umngani wami ukuthi ngiyambona lo mfana elokhu edlula phambi kwami, kodwa okwamanje akasho lutho. Kodwa ngiyaye ngizwe sengathi ikhona into engilandelayo. Wabe sethi umngani wami angimtshele ukuthi asathandani, wena usufile, musa ukulokhu ungilandela. Nempela nami ngaba naleso spirit. Ngithe nje ngilele ngimuzwe ekhuluma kungathi ngiyaphupha, ethi sithandwa sami ngicela ungitshele ukuthi awusoze wangishiya. Bese ngizama ukukhuluma ngithi hey wena awusekho wena emhlabeni, mina ngiyaphila, ngicela wehlukane nami phansi. Avele akhale athi ngitshele ukuthi awusoze wangishiya, ngingakufela. Ngithi usufile vele. Bese ngivele ngiphaphama emveni kwalokho. Ngiphaphama ngesabe, ngishawe uvalo. Ngithi ngiyaphaphama ngithole ukuthi kuyashisa endlini. Ngivule ifeni. Ngithandaze ngithi uNkulunkulu wami ngicela ukuthi izipoki zingasondeli eduze kwami. Kungabe kusalaleka. Ngithathe ifoni yami ngidlale iFacebook. Ngithi ngisaqhubeka neFacebook, ngizwe sekunomuntu ongqongqoza emnyango. Ngithi mina ubani lo, kodwa futhi ngesaba ukuthi ngubani lo ongqongqozela ngalesi sikhathi. Uma ngithi ngiyavula ngithole ukuthi akho muntu, ngabona ukuthi ngiyesaba, akusafanele ngilale ngedwa manje. Ngifike ngimtshele umngani wami, bese ethi yena ngingalali embhedeni, ngilale phansi, ngithenge nosawuti nokunye. Ngase ngithi kungcono sihambe siye ethuneni lakhe mhla abadala bengekho. Kwathi ntambama sesiphumile esikoleni saya kubo kwalomfana, sangena emathuneni. Base bengitshelile abangani bami ukuthi angikhulume yonke into, ngimtshele ukuthi ngangikuthanda ngoba ubona sengathi angisakunaki, ngoba ubona sengathi angisakunaki. Omunye ethi malo, omunye athi ungamali ngoba uzodinga uma kungukuthi uyamali.
ngifika ngamtshela ngathi mfowethu uyazi nawe besithandana kwafika isikhathi sokuba sehlukane ngisathandana nawe angikaze ngikwenze isiliva ngiyaxolisa ukuthi kwenzeke lento eyenzekile ngihambeke kodwa kwaba sengathi kukhona into engilandelayo angilalanga ngalolu busuku kwathi ngisahleli ngizama ukuthongo ngilele ngesisu ngambona engena esangweni kwangathi ujabulile namuhla angene asondele endlini afike ahlale phezu kwezinyawo zami ngimbuze ukuthi mfowethu ufunani angibambe isandla sakhe esisondele emathangeni ami bese ethi khululeka ngeke ngikwenze lutho ngiyabonga ukuthi ufikile wazongivakashela ngiyabonga futhi ukuthi usangithanda bengazi futhi ukuthi ngeke size sehlukane futhi akekho umuntu oyosahlukanisa bese ngiphakamisa izinyawo ngithi wena ufile man uyisipoli suka kumina mfowethu ufile ngibone ukuthi angiye kumthandazi manje ngabahamba bonke abathandazi lutho umuntu elokhu ebuka ngaze ngaphunyelwa isisu engangikhuleliswe indoda yami entsha wayesengitshelile ukuthi akho ndoda ezofika izolala nawe engithise la ngithi ngilele ngivele ngimbone akhulume abuye futhi asambe ngagcina ngiyeka ngisho ukujola ngehla emzimbeni kwagcina kungenelela abantu bathi hayibo yenzelani ingane abantu umsebenzi ihambe iyokwala lo mfana nangampela ugogo wakhona kwayima engenzela umsebenzi ngabizwa ngagqokiswa izinto ezimnyama base beyokhuluma naye bathi nangu sibanibani uzokwala wena awusekho sewafa nami ngafike ngamtshela ngamncenga ngathi mfowethu angisafuni ngoba awusekho ngaze ngajukutela inhlabathi ngagezwa ngalowo suku ngalala ngase ngiyambona emile emnyanga wakhala kodwa wavaleliswa wahamba amen angazi noma into enjalo yenziwa umuntu mayefile kufanele ukuthi umali usiko lo ukuthi umuntu ofile kufanele ukuthi umali kodwa ubuthandana naye angikwazi kodwa ake ngiqhubeke ngifunde ngale nkulumo sisafakaza khona ukuthi akulona iqiniso ukuthi uma umuntu esefile uba ngolele elindele ukuvuka ngesikhathi ovuswa ngaso akulona iqiniso. What we always observe ukuthi ekufeni abantu bayavuka bakhulume ngezindlela eziningi njengoba sesichazile nakwiTestament elisha uYeshua uthi ekufeni kwethu siyayizulile uma kufanele siyezulile uma kufanele silahle lapha sikhuluma ngomphefumulo womuntu
Kodwa uma umuntu efe ngokuzibulala akakwazi ukungahluthi ngoba vele usuke ehlupheka lapho ekhona. That's the thing. Unfortunately, abantu basemhlabeni abazi ukuthi uma umuntu esefile ehlupheka kufanele bemkhulule kanjani. Kodwa lo mfana into eyenza ukuthi ebuye kule ntombazana ukuthi wayefe ngokuzibulala ehlupheka lapho ekhona. Okwakusele ukuthi laba abantu bemkhulule, kodwa abantu abazi ukuthi umuntu ofile ukhululwa kanjani. Ekholweni yinye indlela yokusiza umuntu ofe ngokuzibulala, ukumnikelela, umcelele inkethelelo kuNkulunkulu. No, kube kwakuyithi sasiyomnikelela, simcelele inkethelelo, sivale umkhokha. Noma umuntu enze isono sini, indlela ukuthi umkhulule lapho ekhona ukumnikelela. Hayi ukuthi uyomtshela ukuthi akusakufuni. Uma uthi akusakufuni, it's wrong. Mhla wamnikelela, wakhululeka isikhathi esiningi, uyambona esezobonga, ekutshela ukuthi usekhululekile. Ukube le ntombazane iyazi izobuzeza lapho, izocela izomnikelela ngoba hayi ukuthi simlahlile. Ayizomnikelela ngoba yayithandana naye saphila. Nalapho khona amnikelela noma isithanda enye indoda kodwa amnikelela imicela inkethelelo. Umbuzo uthi amakholwa amaningi ayithathaphi le mfundiso yonkolo ethi kuyisono ukuhlabela abafile, kodwa kungabi yisono ukudla ingulube ungalidingi isabatha nokuchitha eminye imithetho kaNkulunkulu. That's a question. Ukuthi why amakholwa ekhethe kuphela ukuhlabela amadlozi, ukukhonza amadlozi, kodwa bethi akusona isono ukudla ingulube, akusona isono ukungalidingisa ngoba yonke lento isemthethweni kaNkulunkulu. Thina asibahlabeli abaphansi ngoba sigcina umthetho kaNkulunkulu othi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Kodwa asinayo imfundiso nkolo ethi abafile ngamadimoni. Asinayo le mfundiso. Ngo-1833 kwaba nengqungquthela yabamhlophe ukuzocitsha abafundisi abamhlophe abazoshumayela e-Afrika ukuthi babaphathe kanjani futhi babafundiseni abantu abamnyama. Kodwa namuhla sikhuluma ngalesi isifundo okwakumele basifunde sona esithi kufanele amanika niwenze angayihloniphi imimoya engabanika isibindi sokuba bebhekane nathi. Asibhekise ikakhulu enkolweni yabo yemimoya yabaphansi, ekukholweni emadlozini kanye nezintelezi zabo. Yenzani konke okusemandleni ukushabalalisa lenkolelo ukuze bangabi naso isibindi sokuba babhekane nathi belekelelwa imimoya yabaphansi. Kwakunencwadi ende eyabhalelwa abonke abafundisi abamhlophe ukuthi bebafundisa ukuthi kufanele abantu abamnyama bebaphatha kanjani emasontweni. Manje lapha angizange ngayibala zonke izinto abazishoyo ngoba bengifisa nje ukukhuluma ngalokhu ukuthi babatshele ukuthi bafundiswa abantu abamnyama ukuthi amadlozi akekho, amadlozi angakho,
bafundiswa hayi ukuthi into lesifunayo kwaku-1833 le ncwadi yatholakala ibhalwe uKing Leopold II eyayisukela emhlanganweni owawukhona ngo-1833 eBelgium. Kule ncwadi amongst other things ngoba yayiyingi nezinto eziningi kodwa ngikhuluma ngalo. Kule ncwadi ubhalwe ukuthi nibenze abantu abamnyama bengakholelwa emimoyeni, ikakhulukazi emimoyeni yamadlozi, ngoba uma bekholelwa emimoyeni bazothi uma bekhuluma nale mimoya bese le mimoya bese beba nesibindi sokuba belwe nathi besinqoba. Ngakho-ke into ezokwenza ukuthi bengasinqobi ukuthi asibalahlise ukukhonza amadlozi noma ukukholelwa emadlozini, ngoba uma besakholelwa emadlozini le mimoya izobuye ibanekelele bese bayasinqoba. That is a fact. Kubhalwe phansi hayi ukuthi into engisusamile. Nangampela bafika laba bafundi le ncwadi yatholwa ngomunye umfana ifakwe eBhayibhelini lomlungu owayemfundisi. Lo mfana wayesebenza ngomfundisi. Wayithatha lo mfana le ncwadi wayifunda wathola yonke into. Ikhona namanje. Manje ke bafika labafundisi abamhlophe bafundisa abafundisi abamnyama leyo. Uma sebafundisa abafundisi abamnyama, abafundisi abamnyama basebefundisa amabandla. Amabandla ayisekholwa yinto abangayazi. Because I can't understand ukuthi yini bekholwe ukuthi yini ukuthi ukukhonza amadlozi akufanele. And they went further than that. But idlozi into engekho. Not even ukuthi akufanele bekholelwe kuyo, kodwa idlozi into engekho. And abantu abamnyama ngenkathi bethi idlozi alithi into engekho ba-refer eBhayibhelini, kodwa abakwazi uku-refer eBhayibhelini mase esethi uNkulunkulu ingulube ungayidli. Sebephila abasaphili ngaphansi komthetho mase kuthiwa ingulube ungayidli. Abasaphili ngaphansi komthetho amayithi uNkulunkulu akugcina isabatha. Kodwa ilokhu abaphila ngomthetho ngakho. Manje ke sebezitholile lezi zifundo abefundisi abamhlophe balishumayela leli vangeli lokuthi umuntu ofile ufana nomuntu olele, nokuthi ukuzihlanganisa nedlozi inkoloze ephambene nomthetho kaNkulunkulu, which is true. Le mfundiso yokuchitha abaphansi yagcina ifakwa nakubafundisi abamnyama ukuze ihlale ishunyayelwa nabamnyama ukuthi ayikho into elidlozi. Kodwa akekho oke azibuza ukuthi kungani ukuthi kuyo yonke imithetho kaNkulunkulu kube yilo mthetho wodwa okumele kuthiwa asiwugcine. Umthetho othi singahlanganisi noma nabantu abafile. Okumele amaKristu akwazi ukuthi imfundiso ethi angisahlanganisi namadlozi ayihlangene nomthetho wokukholwa oseBhayibhelini. Kodwa wona wodwa wagcizelelwa ngenhloso yokuba singazami ukusebenzisa abaphansi ukulwa nalezi zizwe ezisithile. Ngiyakuzwa lokho. Yeah. Kodwa ngoba lapha kubhaliwe ukuthi anosebenzisa iBhayibheli ngoba niyalazi. Nibanqobe ngeBhayibheli. Kubhalwe phansi. Lesi siprofeto esilandelayo ngingakafiki lapho. Kubhalwe phansi ukuthi
abelungu besebenzise iBhayibheli njengoba njena bekufundisa ukuthi babusisiwe abampofu. Kukhona eBhayibhelini kodwa i-context isishintshile ukuze thina sikujabulele ukuba mpofu. Sithi hayi sikholiwe ngoba siyimpofu. Nalapha-ke kule nkulumo lena kwathiwa batsheleni bengalokothi bekhonza abaphansi nibafundise ukuthi abaphansi into engekho. And amaKristu are so proud of that ukuthi thina asikholelwe emadlozini. Which is correct uma bebegcina yonke imithetho, but they chose this one because ngayo babulala yena lo muntu ojabulele ukuthi abawakhonza amadlozi. Lapha ngizokhuluma ngesiprofetho sika Celestia. Lesi isiprofetho esilandelayo sika Sister Celestia ngisifaka lapha ukuba sihlale sikhumbula ukuthi sisezinsukwini zokugcina isikhathi sokwahlulwa. Kodwa okukhulu kumina zimfundiso zakhe ngomthetho kaNkulunkulu. Nathi esihlale sifundiswa ngayo. Ngiyafisa ukuthi ngaso sonke isikhathi ngoba abantu abaningi abasazi isingisi abanye noma besazi abayifundile ukuthi niyazi uthi-ke uSelestiel uNkulunkulu uthi amanzi azokwehlela emadolobheni ukuphucula ububi bezizwe ngoba izizwe zingcolile. Ngizowuhlambulula umhlaba kusho uNkulunkulu. Ngiwethule yonke imithwalo yawo. Ngizowuphumuza ngokususa abahlala kuwo. Uma uNkulunkulu ethi uzowuphumuza umhlaba ngokususa abahlala kuwo, ukhuluma ngezilwane engike ngazisho ekuqaleni nabantu. Ulwandle luzophunyuzwa ngokususwa kwezinhlanzi kanye nezinye izilwane ezisekujuleni kolwandle, ezinye zazo esingakaze sizibone ngaphambili. Engakubona phambi kwamehlo ami kwakunezindonga zasendulo ezakhiwe ngamatshe amancane ongasithola eJerusalema, njengalezo ezazikhiwe amaGriki namaRoma asendulo. Indoda eyayigqoke izingubo zasendulo yafike iphethe usiba olumnyama olukhulu kakhulu lokumaka, yabe isibhala ukuthi ungahlambuluki, ungabe nabungcwele, ungalungi. Wabe sehamba. Emva kwalokho enye indoda yafika nosiba lokumaka, yabhala igama elithi isangabe, okusho ukulangazalela ucansi kanye nakho konke okuyinkanuko yenyama okuphathelene nemikhuba yocansi. Enye indoda yafika yabhala igama elilodwa nje elifushane lilikhulu kuna wonke lithi amanyala. Lawa amacala uNkulunkulu awaletha emadolobheni asemhlabeni. Uma sifuna ukuthandana nabantu abaningi ngesikhathi esisodwa, noma sifuna ukuba nabalingani bothando abawu-83 ngonyaka, indaba yethu. Ngamanye amazwi uSelestial lapha uNkulunkulu uthi uma ngithandana nabantu abawu-83 it's my right. Utshela uNkulunkulu you are independent of God.
You tell God ukuthi ukuthandana kwami nabantu abaningi ukulala nami nesilwane ungqengile is my right. So le right esisho kubantu kodwa abahlukile basho uNkulunkulu ukuthi God, you cannot interfere with my life. That is my right. Kusemadolobheni la abantu benza khona ukungcola okuningi okuhlobene nocansi ngezizathu zini. Ukulalana kwezelamani kanye nezenzo ezisabekayo zokulala nezilwane ezithathwa njengabangani nabantu. Uma uya kwa-America none akuyona inkinga ukuthi umuntu efuye inja bese inja iba indoda yakhe noma inja ibe umfazi wakhe. Akuyona into eyinkinga ukuba umuntu ethandane nodadewabo noma ethandane nomuntu. Abesifazane bathenga izinja ezinkulu hayi ukuze zihlale nje nabo kodwa basithengela ezinye izizathu. Ngolunye usuku ngangihamba eManhattan kwenzeka kuba ngihambe indawana nje enemizi emine emihle ngokusimangaliso ngiyithanda lemizi. Inkosi yase ingenelela khona lapho ithi ungahehwa yilokhu awazi ukuthi benzani lapha yana lapha abantu. Izona abazenza kulawa amabhilidi aphakemeyo zimbi kunalezo abantu abazenza kwezinye izakhiwo. Njengoba ngisho akaze bekhona umuntu ongumKristu okhuluma ngalo. Ngiyethemba nanoma ningamaNazaretha ningadideki uma ngikhuluma ngalo ukuthi akaze bekhona umKristu okhuluma ngalezi. Izikhukhula ziyeza-ke njengesijeziso ngenxa yobubi emadolobheni omhlaba. Kwathi inkosi isakhuluma ngabona okukhulu okwakukhishwa emhlabeni wemimoya. Kwakuyizikhukhula ezabe ziza njengokwahlulela. Ngabona izikhukhula zikhishwa ezulwini ziphuma ezintabeni ezinkulu uNkulunkulu anazo lapho. Ngabona izintaba ezinkulu zinamanzi phakathi kuzo zihleli phezulu ezulwini. Ngenkathi abantu benza izono la emhlabeni izintaba zivele zikhiphe lawo manzi bese izizwe zikhahlamezwa izikhukhula izindawo eziningi. Izikhukhula engazibona zazingafani nalezi esizojwayela ezisheshe zidlule. Kodwa kwakuyilezo ezifika bese zikhula usuku nosuku ukuthi zifana nozamcolo. Ezinye zize zifinyelele ngezansi nje kwekolo lakho noma kokhalo lakho. Kudala inkosi yangipha izwi yathi iNew York yayizoba nesikhukhula. Ngase ngithi Nkosi utsho itsunami obungazisa ngayo eminyakeni eminingi eyedlule. Wathi uNkulunkulu cha, amazi azokhuphuka abe sezingeni lemitha yokupaka. Imitha yokupaka ayisiyo into emfushane. Ukuthi amanzi azoba. Niyayibona amamitha. Embonweni ngenkathi inkosi ikhuluma kimi ngezikhukhula ezazizoba seNew York, ngabona ukuthi amanzi azogeleza mawala
kuzo zonke iziteshi zesitimela. Kodwa lawa amanzi anyuka aze afika ezingeni lendawo yokupaka yaseNyuka. Ngabona ukuthi abantu basebexakekile impela kuleyo ndawo, abantu bezama ukubalekela endaweni ephephile. Kungabantwana abakhulile ababekwazi ukuzihambela kulezi yazikhukhula. Kwakwesabeka ukubona into enje. Lento iyenzeka ko-New York njengamanje, isenzeka nako-California isiyenzeka manje. Kwesinye isikhathi izingane zazitholakala zingasaphili, ezinye aziphindanga zatholakala, bengatholakali futhi abatakubo. Sengikhulumileke ngalokhu, ngizoxhumanisa nalesiya siprofeto engasasikhumbuli igama laso. Sasikhuluma nje nezinto eziningi ezazizokwenzeka, njengokuthi iFlorida yayizoba nale nhlekelele yamanzi ekade ngikhuluma ngayo, nokuthi iTexas yayizophinda ibe nale nhlekelele yamanzi engikhuluma ngayo. Inkosi ithi kunamachibi amasha amaningi amakhulu azodaleka kuma-states asenkabeni yezwe khona la e-Amerika. Uyabona, e-Amerika akhona amachibi, kodwa uNkulunkulu kovela amanye futhi amachibi evele emizini, ngoba la manzi leli zulu lizokuna ngeke saphindile. Sesivele sinawo amachibi amakhulu, kodwa inkosi ithi ububi be-Amerika bungangokuthi khona phakathi naphakathi nezwe kuzokwakheka amachibi amasha amakhulu ngasohlangothini lase-St. Francisco, ngasohlangothini lase-California. Kulezi ndawo eziyoguguleka ngokupheleleyo ngenxa yokuzamazama komhlaba. Umhlaba uyohliphuka ngenxa yalezi zehlakalo ezinjengezidakamizwa. Amen. Engiqonda ukukhuluma lapha ukuthi sazi ukuthi lesi sikhathi thina asiqonde. Njengoba ngikhuluma lentombazana ungwase-Amerika, nawukhuluma ngezwe lakubo, kodwa lezi zinto zizokwenzeka yonke indawo njengoba zenzeka nje ngakokhaya. Abako-TikTok bake bebona ukuthi kwenzekani kokhaya. Ngike ngabona uqhamuka into ongakaze uyibona, kudilika intaba, kudilika amatshe amakhulu, lapha phansi kuhamba iy'moto. Yavele intaba iyaqhamuka yagqiba zonke izimoto zonke. Nalapha-ke noseseyasho ukuthi kusazoba ney'ntabamlilo ezovele ziqhamuke uthi zizokushisa, zikushise ngeke ukwazi, le ntabamlilo ngeke ukwazi ukuyibalekela ngisho uyibalekela ngendlela ezobe ifast ngayo. Nalokho ngichaza ukuthi thina esikholwayo asikholwe. Inkosi isebenza.